Nami-ke ngithe angenze kanjalo ngoba umfowethu lo noma futhi kuningi engikufunda kuyena. Mina naye sinenhliziyo ezimbili engafani. Yena unenhliziyo ekwazi ukubekezela, mina nginenhliziyo engakwazi ukubekezela. Kuyaye ukuthi uma sekwenzekile ngaphunyuka, ngagcina ngenza mhlawumbe into e-wrong, angifonela athi mfethu, kodwa-ke inhliziyo yakho ngelinye ilanga iyokulimazela izinto. Ngisho noma ngathiwa ngiphambene naye ngoba nginakho ukuphambana naye, afona athi hayi mfana omdala, ngoba uyangazi mina ukuthi nginjani. La bekufanele lento ihandlishe kanje, not kanje. So ngilana ngomfowethu lo, bese mhlawumbe nami ngiyazi ukuthi akulula ukuphathisa idlozi la komunye umuzi, kodwa ugogo ngoba yena mhlawumbe usehambile usebona kangcono ngale. Ngicela ukuthi ahambe naleli bhadi ukhuzana kanalo leli lokuthi uma singalungelwa yilutho thina njengabaculi ebese sithi ukhuzana. Ngiyafisa sengazi ukuthi ngiyafisa sengazi ukuthi ugogo mehamba, ngoba kuyaye kube ngcono ukuhamba komuntu oseyibona imizamo yakho, ngoba usuke ehambe esazi okusenhlizweni yakho nokufiswa wuwe, ukuthi afike akhanyise lokhu ubafa akufisayo, ebese le libhadi lelana engilishoyo. Ngoba nami uma ngathiwa kusasa, njengoba izinto zami mhlambe kungathi niyazibona zihamba kahle, uma ngathiwa kusasa mhlambe sezithi mhlambe nami niyongibona sengithi hayi umuntu ogejisa izinto zami oshotha phansi izinto zami ukhuzana. So ugogo siyacela ukuthi ahambe naleyo nto, lelo bhadi lelo kube ukuthi liyagcina namuhla. Akekho umuntu oyothi mangabe ehlulwe umsebenzi wakhe abesethatha izinkinga zakhe azikhombe kukhuzana. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, ngiyazi mina lento. Usho ukuthi seningasuka la nisuka khona madoda, nihambe niyongcwaba ugogo waKhuzani, senimsaba ngalowo ndlela uKhuzani ukuthi uma ningayanga emngcwabeni wakhe useyonizonda emngcwabeni kagogo wakhe. Nize nithathe ngisho ama-microphone nikhulume nje into engahlangene nogogo odlulile emhlabeni, nize nifakaze into eningazazi. Sho seniyihla ngako nje ukuthi ngasuka kwaNongoma impela nidrive nisuka kwaNongoma niyokhuluma umsangano emngcwabeni kagogo, into engahlangene nogogo. Bekuyini ukuthi nithi phephisa mfowethu, rest in peace gogo, lale ngokuthula ugogo. Senithatha impela nidele iy'khathi zenu madoda niyongcwaba ugogo kaKhuzani ngoba nisaba nje uKhuzani nje, seniyeka yonke into eniyenzayo niyongcwaba nje ugogo kaKhuzani. Senimsaba ngaleyo ndlela madoda, useyisilwane ngaleyo ndlela uKhuzani, usengaze niyeke yonke into eniyenzayo nihambe niyongcwaba ugogo kaKhuzani. Nithatha ama-microphone nikhulume, hey ugogo, hey washo wacima, into engahlangene nogogo. Usukhuluma into engahlangene nokushona kagogo ngenxa yokuthi senadlula nisukele kwaNongoma, nidrive all the way kwaNongoma niyongcwaba ugogo kaKhuzani. Hayi, labanye abafana bokudlala la bandla. Sengathi uyinsizwa yakwenu impela, usho ukuthi uyinsizwa yakwenu, uyibhungu lakwenu, umdala. Usungadrive imoto from le kwaNongoma noma le eThekwini uyongcwaba ugogo womunye umfana, ugogo ufike uthathe i-microphone uyokhuluma emngcwabeni kagogo kaKhuzani, into engahlangene nogogo. Hey, khona kufanele nisitshene wona. Hey, ngeke umfana unjani owenza le nto le, ngoba phela ibhungu malishonele ugogo walo, hayi mfowethu siyakukhalisa, or uyafika mhlambe uzomkhalisa before umngcwabo, hawu mfowethu siyakukhalisa, nakho esikhala ngakho, uyabo siyibandla, hawu siphila nawe futhi ugogo wakho siyazi ubumtha. Usemngcwabeni othatha i-microphone, uKhuzani, kuwukuthi kuwukuthi kule shit. Hayi nizihlama abafana bami, ngeke. Hayi nizihlama impela impela, into nizihlama impela, ngeke. Ngeke uyijonge impela, usuke impela, usuke impela, usuke kwenye indawo, kwesinye isifunda uye kwesinye isifunda uyongcwaba ugogo. Thatha i-microphone ukhulume lapha emngcwabeni kagogo. Ah, nizihlama abafana bami, hayi ngeke, ngiyanitshena mina. Hawu, ngenxa yokuthi nisaba uKhuzani nje. Nisaba ukuthi uKhuzani mhlawumbe uKhuzani uzonizonda, noma uKhuzani, uKhuzani bengeke nizonde, bengenzele ukuthi uyazi ugogo, ugogo uyilunga lomndeni. Yebo khona ugogo kaKhuzani, kodwa uyilunga lomndeni. Okukuhle nje ukuthi nithi elale ngokuthula umuntu omdala, ephumule. Sorry mfowethu, indawo ukuthi nina nizodrive imoto impela nidele yonke into eniyenzayo niyongcwaba ugogo. Thatha ama-microphone. Nifutha amakhala ney'ntshebe zokudlala nithi hey ugogo hey ufakazana ugogo phela emngcwabeni kufanele kukhuluma abantu abazi ugogo kufanele kukhuluma abantu abahlangene nokushona kagogo nina niyasuka la nisuka khona niyongcwaba ugogo wakhuzani hayi hayi bafana hayi fusekhani mina hayi fusekhani hayi.